Sanibonani babukela bahle emakhaya, igama lami nguSinqobile Isibongo akaShayimamba. Ngisohlelweni iBlaqlife. Istory sami simayelana nomuntu engihlangane naye ngo-2010. Sithandane kamnandi ke nobhuti. Igama lakhe uMthokozisi. Sinomthokozisi sihlangane khona la endaweni yaseThekwini. Ngizihambela nje mina ngibuye esikoleni ngoba mekade ngifunda ngaloso sikhathi ngifunda eUnisa. Ubhuti ke hlangane kahle naye akhulumeke ngize ngicine nami sengivumile kusho ukuthi ngishela. Siqale ke sinobhuti ukuthi ke sithandane. Umthokozisi ke mehlobo lomuntu wesilisa obengakuthanda ukukhuluma kakhulu. Ethanda ukuthi nje kuncokolwe, ethanda ukuthi kuhlekwe. Hayi nami ngize ngithatheke ke ngithola ugayi right, ngithola ugayi nje onemali futhi ongiphethe kahle. Umthokozisi ke mengiphethe kahle engenzela konke, uyazi ke nawe indoda mikwenzela konke ukuthi liyashesha nothanda ukuthi lakheke, nisheshe nje nibe sebudlalelene obuhle. Sithandane nalobhuti ngize ngazi ngempilo yakhe. Kodwa into kade ibuye ibe khona kumuntu la kade ngithandana naye mesingayi kubo. Kodwa ngaphambili kuba sifike lapho ke ngifuna ukwazi kabanzi ngempilo yakhe, ngimtshela ke mina ngempilo yami ukuthi hayi ngiyafunda kanje futhi abantwana ngakobi nabo. Hayi naye sixoxeke naye angitshele nje ukuthi abantwana akakobi nabo futhi akaza ashade. Hayi ke siqhubeka othandweni ke manje sesiyathandana ke sekumnandi. Uyangenzela izinto engizicelayo, kwesinye isikhathi akudingi nokuthi ngize ngicele. Uyangithanda, ngiyabona futhi ukuthi akekho omunye umuntu wesilisa engathi mangimthola enze njengoba yena enza. Hayi ke sithandane kube mnandi, sithandane nje kube mnandi kuze kufike isikhathi sokuthi ke manje siyavakashelana. Makufika isikhathi sokuthi ke manje ngiyovakasha, abe naloko ukuthi hayi yena uphumile umuzi wakhe akahlali kubo. Ngithi mina okay hayi akunankinga ke mokuthi uphi umuzi wakho awuhlali kini. Mina ngiyathanda kodwa ukuthi uwazi umndeni wami njengoba sekumuntu esengibambisene naye futhi nje sengihlala isikhathi eside kade ngingenamuntu sengithole yena. Hayi nangempela ke afike abone nje ubusisi wami ngiclose naye, abone nobhuti wami kwaphela asikudingi sokuthi aza abazali ngoba vele sisayijolela nje. Hayi ke siqhubeke sithandane ke mazi nobhuti wami emazi nosisi wami. Kuba into yethu nje kuba into enhle nami ngibatshela ukuthi hayi ngijabulile ngithola umuntu wesilisa ngempela futhi ongenzela yonke into. Ngiyabona ukuthi akusekho omunye umuntu wesilisa engamthola ngaphandle kwakhe. Hayi naye ke ngicela ukuthi nami ngicela ukwazi noma nama ngabe ukhazini wakho noma ngabe usisi wakho ukuze noma nginenkinga sokwazi ukuthi ngikhulume nabo. Hayi angabi nankinga nje ashonele hayi nginganaki. Siqhubeke nje sithandane kube mnandi kufika isikhathi sokuthi siyavakashelana. Makufika isikhathi sokuthi siyavakashelana athi ngeke sikwazi ukuthi siye kubo uncamela ukuthi sibhuke. Ayikho inkinga. Nazi ukuthi ngenzelwa yonke into, ngiyathandwa. Ayikho into engishode ngayo kulolu thando. Hayi ke siqale ke manje sivakashelana, ngithi phela nje wasivakashelana sobabili. Kufanele phela ukuthi kube kwenzeka izinto zabantu ababili. Hayi umuntu ke mase ngimvakashela ngalo suku ngiqala ukumvakashela mase silala kuvele eCalifornia. Hayi athi manje umuntu onamabhizinisi vele umuntu obusy, umuntu nje ngempela obusy. Nami ngiyabona ukuthi yabo ugayi ngimthole manje, ngithola ugayi wangempela and ngiyabona nje ukuthi izinto zizohamba kahle. Nami ngisabheki nje ngisho eceleni futhi omunye umuntu wesilisa ngisamfisa. Hayi athi uyaphuthuma manje ngeke asakwazi ukuba la kodwa yonke into engiyidingayo nje uzokhokha uzokwenza yonke into. Hayi nginganaki ahambe. Hayi nangempela abuye nje ngakusasa mhlawumbe ngabo 10 athi hayi mina sidade sayilungisa ayikho inkinga akaye ngithi akulungile ngizogodwa ngiphindele ekhaya ngoba nami ngase ngiqedile vele ukufunda sengisebenza. Siqhubeke ke sithandana ayi nami ngincoma ukuthi awu ma ubhuti engimtholile ayi ngithola omunye ngempela futhi ngangithola indoda yangempela ayikho into engangenzelwa yona, ayikho into engangayidli ngesikhathi engisithandayo, kwangingadingi ukuthi ngicela imali. Ngangivele ngithi ngihleli nje kuvele kuthiwa qi u3.5. Hawu ngithi ngisababaza u3.5 sekuthiwa ngithanda ukuyapi. Loluhle uthando lwethu ngalendlela ukuthi nami ngangingamdinga omunye umuntu wesilisa. Kwase kuba nesicefe nje ngisho umuntu ethi uyangishela ethi uyangimisa ngoba yini ngiyazi ukuthi ukhona futhi ngenzelwa yonke into. Lube luhle uthando lwethu lube luhle. Mina ngumuntu esifazane ke oyithandayo ingane.
hayi sithe sisathandana kanjalo ngibona ukuthi hayi yabo la angisajiki nje angisahlehla uyena umuntu ke manje esengizofocus kuyena hayi aqaleke athi njoba esazi usisi wami nobhuti wami nginabo abazali ngimtshela ukuthi cha nginawo umzalo yedwa baba sashona athi ayikho inkinga ukuthi ufuna ukuyovela ekhaya hawu ngijabula ukuthi hawe mana ngempela ithemba lami umuntu ede ngimfunele uJehova wangibusisa ngithi engenza lonke into sefuna ukuya ekhaya ayina ngempela ke abonweke ekhaya kuzoqala ke manje indaba zokuthi ke shuthi sezongilobola ngijabule ngifonele wonke umuntu osondelene nami ngibatshela ukuthi hayibo zizokhala nje thungisana hayi ke uthando lethu luhle lumnani imali nginikwa ngalendlela engididayo angincane ukuthi ngihle nje kuvele kuthiwa qi nangu 5000 kuthiwa nje mama noma ngathatha abantu bakini osisi bakho niyobhukha noma ikephi mayishoda mina ngizonezela hayi ke kube mnandi ke acela lobole yonke kuhambe nje kahle yonke into hayi ke siqhubeke kanjalo sithandane ke manje angithi masivakashelana uba nama excuses mase silala hayi nami nginganaki uthando phela lumnandi imali khona ngeke uzuyinaka izinto ezinkulu makukhona imali thina sabantu besifazane siyayithanda imali and nje basabantu besifazane nje siyathanda ukudla kahle sigqoke kahle uthi mawuphuma nje ubonakala ukuthi hayi ke uphumile umuntu esifazana hayi nami okuningi ngingakunaki ngoba vela nginayo ingane kade ngiqeda isikole vele ngisayintombi sengifundile nje ngitshela ukuthi hayi kusho mhlawumbe mase sishadile-ke ila izobe seqala ukuthi aqaqa izinto-ke hayi ke kube kuhleke sesicelanile kanjalo sashada sithena-ke mase sishadile saqale sangahlala ndawonye noma sivakashelana nje yabo nami ngoba ngase ngimtshelile ukuthi hayi ngihlalile ngaziphatha kahle kumuntu wesifazane omesayigcinile athena hayi ayikho inkinga ngoba mengisayigcinile kuzothi mase kufika isikhathi ke mase siyaqala ke manje ukuthi sisondelane senze izinto hayi nangempela ke kube kuhle kanjalo ngisekhaya angithengele sesishadile angithengele nomuzi ingane sothiwa sinayo ingane ngaphandle nami nginayo ingane angithengele umuzi kube kuhle ngihlala emzini uyafika umuntu onamabhizinisi ubuya ngabi khona la hayi ke ngihlale nje kube mnandi phela nomkhwenyana ongiphethe kahle nginemali ngingathi mangichitha ngithi ngichithelana ngoba ngenziwe la yonke into vele uthi uhle nje qi 10000 ufuna ukuyaphi uyabuzwa kule weekend ukuthi uthanda ukuyolalaphi sengiyashoke nami ukuthi ngithanda ukuyolalaphi ngoba indoda ingiphethe kahle hayi ke ngize ngicomplaineke indaba yokuthi hayi buya ke phela manje nami usungilobolile sengiready ukuthi amasango usungawavula njengoba kade usazi ukuthi ngumuntu esifazane kade egcinile obengayazi indoda hayi ke abuye nangempela ke iqaleke indaba manje mayiqala hayi ke mase ke sekufanele ke manje sesihlala okay athi hayi ngoba manje umuntu obuya athanda ukuhamba kakhulu uya koDubai koAustralia uyasebenza nje njalo nje wena uhleze umuntu obusy nami imali uyanginika kodwa isikhathi esiningi ngibuye ngasichithi naye ukuthi nje kuphela unginika imali uyangispoila ngendlela engingayiyazi hayi ke iqaleke manje ngicomplainela ukuthi ke ngicela abuyele ekhaya ke manje sike sizohlala ndawonye nje hayi athuzobuya ke ngoba vele athini mengekho busy kakhulu hayi abuye ke siqhubeke sisathandana kusakuhle indaba ke mase kufanele silale iqale lapho ke indaba into ke yangenza ngabuye emendweni hayi umlisa ke lo uma sasifanele silale hayi kahle aqala ngangithinta ngize ngiphinde ngicomplain ukuthi hawu indaba manje ungabusa ngithinta kodwa uyazi ukuthi ngumuntu wesifazane kade ephethe kahle anginankinga nokuthi ungiqale ngoba vele usungishadile hayi ngize ngiqale lento ngize ngibuye ngiqaphela ukuthi njalo ebusuku uma sekufanele silale uvela angatholakali uma ngingafonwanga uzoba nezabazaba nje yokuthi yena nje manje nje ebusuku kunento kumele ephuthumayo qala ngayinaki ngalezi zinto eziphuthumayo ebusuku hawu why uba nezinto eziphuthumayo mase ngimbuza njalo nje mase kufanele silale uba nezinto eziphuthumayo emina kanankinga umuntu hayi le ndawo esihlala kuyona indawo nje enkulu mina ngithanda kakhulu indawo yasemalokishini ngathini ama-suburbs nje ngiyayithanda indawo ukuthi noma ungangakhela kahle kodwa kube khona ngisho orondo labahle nje
kumZulu phela mina. Hayi uma ke ngelinye ilanga ngithi mina cha ngeke ayisangiphathi kahle lento yokuthi njalo thina mase kufanele silale lo mdakaza angithinti. Njalo mase sifanele silale uvele abe namazaba zaba. Ngishadile manje sengiyaqala nami ngiyasho ukuthi ingane ngiyayifuna. Ngishadile manje sengiyasho ukuthi manje nami sengicela ukuthi sibe nezingane phela ngaze kuthiwa kwasha kwacima kanti umakoti uyisima kanjani. Hayi ubhuti mase kufanele kulaleke ilo mazaba. Hayi ngimbuze ngento ethi mina hawu kwenziwa yini ukuthi mase kufanele senze inkonzo uvela ungabe usatholakala. Hayi anganginiki nje isizathu engisizwayo esiqinile sokuthi ngabe inkinga yakhe ikephi ngaphela manje ukuthi mhlambe unenkinga endaweni ethile yakhona la makliniki sikhona izinto singayilungisa into ezithile. Hayi angaphenduli nje into etheni. Hayi kuphinde kuqhubeka izinsuku ke lake yenza ke lokuthi uwene unama business trip kwasha kwacima. Imali ngisayithola yonke into ihamba kahle. Nami futhi angisoli lutho. Yonke into ihamba kahle. Nami nje angisoli lutho ukuthi ngabe ngempela umuntu lo yini ngempela kanti eronke ngalomuntu. Ayenze lento yakhe ngelinye ilanga yokuvela phuma. Hayi ngithi yabona namhlanje ngifuna ukubona ukuthi kungani ngathi le ndoda ebusuku ingatholakali ngoba emini iyatholakala. Aphume athi hayi ngalelo suku avele nje kusho ukuthi mengicabanga nami idlozi lami la selifuna ukuthi lingikhanyisele ngempela ukuthi kahle kanti kulomuntu kwenzakalani. Aphume athi hayi usafuna ukushaya umoya kancane. Ngivele nginyonyobe ke manje sengifuna ukunyonyobela ukumbona ukuthi ngempela kanti maye ephuma eloke engafuni ukungithinta ngaphela yena akafuna ukungithinta. Yini kanti ngingakhi kephi? Umuntu maye afika eminyango avela ashintsha eminyango abishide limhlophe liphephuka ishidi linyuki. Hawu ngiqale manje ngisabe. Ngithi mina kungani kwenzeke kanjena? Hayi ngisabe ngibe nohlevane ngigodole ngishisele ngibone ngathi hayibo engathi sayiningi nje izifo ngiphindele endlini. Hayi ngiphindele endlini ngilale. Njalo mayenza lento uzohleze ebuye ekseni mhlambe nje abuye noma ingabo 5 noma ingabo 6. Hayi ngilale ebusuku akusalaleki sekuthi manje angifonela abantu labe kade phela ngijabula kubona ukuthi ngithola indoda eright. Hayi ngiyasaba manje akulaleki ngikhanyisa ogesi angisafuna ogesi bacime senginemdlinzi eminingi senginokuyibuza ukuthi ingempela ngabe umuntu wesilisa ngimshadile umuntu noma kwenzakalani ngayi. Ayafika ekseni ngalelo suku kade kwenzeke njalo ngibonile ngiqala ukubona ngingambuzi lutho ukuthi kanti kona kwenzakalani. Vele ngiyazi ukuthi vele akangithinti yabo. Ngisho ukuthi hayi vele ngeke azangithinta ayafike sikhulume kahle angabe enza lokuthi uyahamba kwasha kwacima vele isikhathi ngashada naye vele engenaso. Into yangenza ukuthi ngingene kakhulu othandweni ngiyithande ukuthi ngangenzelwa yonke into. Uyabona makhunywa ngokuthi wenzelwa yonke into. Mawufuna imoto uyazi ukuthi leyo moto ozobe uyidriver noma ngabe ye-million uqoka into oyithandayo. Thina sabantu besifazane ke siyakuthanda ukuphathwa kahle. Uzugcine nje ngempela usungene ezintweni ezingasile uzugcina usuqome ngisho abantu abangalungile ngoba ufuna ukuthi nje wona uphatheke kahle. Hayi ngithule ngibekezele kodwa senginako ukumsaba imidlinzo yami senginovalo sengiyasaba manje ukuphindela kulabantu ekade ngibachomela ukubatshela ukuthi indoda ebusuku iyashintsha vele ibishide limhlophe livele liphephuka. Ngithi abantu bazothini? Mina abantu bangibona ngobukhazikhazi bangibona ngeemoto ezinhle ngigqoka kahle iweave ifika ngisho ngezansi kwezinga yonke into nginayo ingane asitholi vela kangithinti ebusuku uyashintsha. Hayi ngithule nangempela ntambama hayi kuphinde ngithi yabona namhlanje ngifuna ukumlandela ukuthi ngempela phela indoda enjani le. Hayi avela phinde namhlanje avela ashintsha aphinda aphume ngiphinde ngimlande uthi maye ephuma nje kade kusanda uqeda ukuvala isicabha aphume kancane ku-friend because lapha kuthina ke kukhonkiwe. Hayi avela ashintshe kuloko avela umlilo avela abilangabu nje ngaliboni kube sengathi inhlasi livele liphele. Hayi ngithi yabona ke lo menda ngisahlali ke ngempela ke la kusho ukuthi phela lento engihlalele la ayikho angithintwa
umuntu uyashintsha nalomuntu futhi akakuthanda ukukhuluma. Uyabona nje ukuthi kunento ngempela engekho right ukuna ukuthi mina ngiphethwe kahle ngididwe ngemali. Ayaphinda abuye ekseni. Ngimtshela ukuthi hayi ngeke ngisakwazi ngicela ukukhamba ngiphindele ekhaya. Abuze ukuthi ngiphindele ekhaya ngobani, ngimtshela ukuthi hayi ngikulandelile. Ngakubona ukuthi mawuphuma kunezinto ezenzakalayo kuwena. Ayi ngeke ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke nawo lo mendo ngoba kusho ukuthi akona umendo ophephile nomendo engagcina sengihleli kuona. Kahle kahle mina ngokwami ngibona ukuthi mengishade neSatanist ngoba siyazi ukuthi ama-Satanist nawayehla ezala emhlabeni azoqhubeka nezinto ekade vele zenza noma azokwenzisa abantu ezinye izinto. Engingakusho nje ukuthi sigadeni umuntu ozovela afike empilweni zethu kakhulukazi abesilisa siyazi ukuthi abanye bayathwala kukhona ama-Satanist. Ziningi nje izinto ezenzakalayo simgade umuntu onemali kakhulu ngoba mina ngihlala othandweni ngenzelwa yonke into ngibukwa yizwe ukuthi nje indoda engiyitholile indoda erich ngingaswele lutho kodwa ekugcineni ngabeka impilo yami engcupheni ekutheni ngizigcine sengithatha impilo yami sengishada neSatanist ngoba kube lento angizange ngize njengoba ngifuna ukuphindela ekhaya mengizogcina nami sengiyiSatanist sekugcina sekwanda amaSatanist ngathi ayi akuwona umendo lo engudingayo ngagcina sengibuyele ekhaya. Sixwaye nje sabantu besifazana ukuthi singahambe siphonsa ngoba ngangifundile kwakufanele ngiqhubeke nezifundo zami futhi ngase ngiwutholile umsebenzi ngiqhubeke nokusebenza kodwa ngagcina ngiyeke yonke into yami ngabheka ukuthi indoda ingenzela yonke into kanti indoda yona inenhloso zayo zokuthi nabe emkhathini bafuna abantu ngangizogcina sengizuzekile ukube ngaqhubeka ngahlala ngangizogcina sengizuzekile nami sengisemkhathini sengumuntu wesifazane onalengcebo le ezodlala ngabantu besilisa la emhlabeni. Engingakusho nje ukuthi asiqapheleni imali yenza zonke izinto ezingalungile njengoba kusho kuthiwa imali impande yesono. Ngiyabonga.